Mana-ke yazi ngiyacabanga la, uma ngabe kuwukuthi wena the essence of who you truly are, the seat of it is in the pineal gland la kuwena. This is the manifestation of the true you, and the true you is spiritual in nature, and the spirit is the foundation of the physical reality. Uma ucabanga wena, bangayiyeka yini i-pineal gland ukuze wena kube temperature ne-reality yakho? Bengayiyeka ni ikuyidisturba i-pineal gland uma ngabe kuwukuthi i-pineal gland is the manifestation of who you are on a spiritual level? Bangayiyeka yini ukuyidisturb so that kuzodisturbeka the physical reality, because the physical reality is created by the spiritual domain or the spirituality. Bangayiyeka ngeke beze beyiyeke. That's what I know. Kusho ukuthi ke bheka wena ukuthi iziphi indlela abadila ngazo ne-pineal gland yakho. Ngizokutshela ezinye zazo ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes Akasha othi kungenzeka noma yini, noma inini, noma kanjani, kunoma ubani, ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli, uyabona. Ngeke beze beyiyeke i-pineal gland. Ngeke beze beyiyeke. Ngicela ukubuza nje. Uma ngabe ukuthi mina ngiyazi ukuthi wena unuka ngamakhala, and ngifuna manje ukuthi into ozoyinuka ibe tainted or contaminated, ingabi ungqo walento esukinuka, mina kuzomela ukuthi ama sensory receptors akho amakhala ngitemperature nawo ukuze ingqondo yakho le interpretayo izo interpreta the wrong signal. Yabo? Ngizofocasa la emakhaleni. Ama sensory receptors ala iwona emele ngitemperature nawo khona zo ihambisa the wrong information. So bangayiyeka